Love letter straight from your Yes, this looks wrong, kodwa umsebenzi wami nje nami lona. Umuntu uzowenza njani le economy ka-serial? Think about it. Umsebenzi wami ulula-ke, ngithole i-target from big boss, angimoshe isikhathi, ngiyakhona. I kill, I bury, I go. Simple. Now, where were we? Sesiyafika. Yabo lento, big boss, ungabi nantombi. Big boss, timing yakho, bhuti. He should have been done now. What's taking so long? Remember, you don't have time. Isikhathi asikho. You're making it sound so easy. Mhlawumbe ngelinye ilanga manje, mntana, ngikuthatha uze nami la. Ngizokukhombisa yonke le mgelengwane le ongenzisa yona. Musukwenza ngaze ngikukhokhele. Usefila ngithi. Njengoba sekuplastikini nje manje, engasanyakazi. Yeah. Usho ufile. Right, good. Make sure you clean up lapho. Meet you tomorrow la eCape Town. I-private jet ikulindile lapha eKing International Airport. Bye. Wait, big boss. Ngaphambi kokuthi uhambe, akubuze. I-facelift le kaKhanyi Mbau. Yamhlala ngithi. Like, yamfanela nje. Ihlanganaphi ke lento oyibuzayo nalento yenza lapho? Naku sengikhathele abantu ku-social media balebele beyigxeka. Ngicabanga ukuthi nabanomona. Khona lesithombe sakhe esisha ngisibonile. La suke ethe khona kanje. Yakhanya. Into engamenza zona, mphathi. Hey, yekela ukumosha isikhathi wena. Finish the job that I pay you to do. No, ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi ngicabangani. Ungashaya lapha. Ha? Sikoni. Mfonele uma ufika e-airport. Hello? Big boss? Wena unemali kodwa iy'ntombi ziyakuhlula. Bona bengakubulala ingane ungakodli. Buka nje manje ukuthi usisinda kanjani. Yabo le mali mangiyithola, spenda yonke kuKhanyi Mbau. Love letter straight from your heart. Keep us so near while apart.